Yebo. Kahle kakhulu Mageba, sithathe ithuba sikubingelele. Ngiyathokoza. Mhlampe njengoba sesila eSandlwana Mageba, sisuke eKing Cetshwayo sayondini, sesize safika ke lapho ngempela okhokho bethu lapho abalala khona. Uthini okwakho ukuphawula njengoba naku nengonyama icelile yasho ukuthi esizweni iyacela ukuthi bonke abantu kungabi amaZulu kuphela, kodwa icele wonke abantu, ngoba ize yasho ukuthi ingonyama kusukela amaPedi yathi amaXhosa, wathi ufisa ukuthi kungabi umkhosi wamaZulu lo, ngoba uZulu ubhekene nabelungu, kanti namanje labantu ababekade besicoboshiya la ithe ingonyama namanje basangakwenza lokho, singakhona. Ikuphi mhlawumbe ongakusho wena ukuphawula ingonyama isibikile Mageba? Angithokoze ukuthola ithuba ngibingelele. Kunjengokusho nje ukuthi siqale eKing Cetshwayo, sikhuluma ngempilo yayo inkosi yasoNdini okuyinkosi uCetshwayo. Sedlule eKing Cetshwayo sayondini obekungomhla ka-19 lesonto ledlule. Mhla ka-19 kasi ingonyama yabe isiyokhipha ibutho, ibutho lizohamba seliya empini yaseSandlwana, ngoba phambilini lemicimbi emibili esiyenzile edlule kukhulunywa ngempilo yayo inkosi, kukhulunywa futhi nangokuphuma kwebutho seliza lapha eSandlwana. Namhlanje sewusuku olukhulu, usuku lokugcina lapho-ke uZulu ayibonisa khona amandla akhe ukuthi ungakanani, lapho uZulu ayiveza khona ukuthi ayikho into engenzeke uma uzoyenza kuyimisela, ayikho into engenzeke uma nenza ukuhlanganyela, ukuthi uma nihlangene nindawonye niyimbumba niwenza okuningi onganwelisa imihosha nomfula nemhoshana. Lapha uZulu-ke lapho uZulu khona wacoboshisa khona amaNgisi, lento abayibonayo nje laphana ngaphesheya, ilapho uZulu wacoboshisa khona amaNgisi, okwabe kungokuqala emlandweni ukuthi kwenzeke lokho ongaze kuze kwenzeke, nasemva kwalokho futhi akaze kuphinde kwenzeke, kodwa amaNgisi abeqala ukuthi ahluphe. Namhlanje sizovala lowo mcimbi esiwuqale endaweni eyimbili eKing Cetshwayo naseZululand. Sizovala namhlanje sisempini, sesidlule lapho ekutheni khona sixoxe ngempilo yayo inkosi. Sekuyilanga lakhona-ke lokuthi mhla 22 kuJanuwari 1879 lapho khona uZulu anqoba khona amaNgisi. Mageba, umlando unothe kakhulu la, njengoba wazi ukuthi-ke uZulu wonkana ubuphelele la.